Umlandeli wokuqina kaMthandeni yeGcokama Elisha Manqele usajabulisa ukuthi i-albhamu kaMthandeni namanje kusakhulunywa ngayo. Even though le-albhamu iphuma ngonyaka odlule kodwa ngendlela okusakhulunywa ngayo hhayi ungafunga ukuthi iphume kuwo lo nyaka. Ubese khuza abalandeli babanye abaculi abangalandeli uMthandeni ukuthi beyeke umona ngoba bese beqalile bekhuluma bethi awu namanje nisakhuluma nge-albhamu kaMthandeni nje sokuyaka omusha. Uthi yena abafocuse kuma-albhamu amaqhawe beyeke indaba zawo eminye imizi. Siceke phela thina ukuthi kuze kube namhlanje sisakhuluma nge-albhamu yeGcokama Elisha. Iyona bemnandi nje kulo December manje senjani sikuzibe lokho. Ukuthi mina amaqhaweni ashaya udaka nalokhu nitshe ukuthi nakulonyaka nisakhuluma ngomaskandi. Nakulonyaka nisakhuluma ngomaskandi hey. Yanibhakaza ingoma bafana bami ngaleko phesheya komgwaqo. Sanizwa senincoma bale bafana abancane. Hey yabona nje. Sebecisha labafana abancane. Uthi ungizwe bathi besuka baposta imizi sebeshawa ingoma. Yadla semdletsheni yadla. Ngeke siyeke thina ukuposta ngeGcokama Elisha bafana. Ngeke vele i-albhamu yalo nje ikhonyile bafana bomlungu ikhonyile kakhulu. Like it or not ngeke sizwe ngani thina. Hawu. Ngeke sizwe ngani lamatifi lawo. Hlula ingoma senizoshijaja manje nisakhuluma ngomaskandi. Khulumani nani nge-albhamu yenu. Khulumani phela, khulumani nani nge-albhamu yenu andakhipha ngalo lokhoza. Hawu. Mkhuba bo. Hawu, yeheni webantu.